Ziyakhala manje. Kuhlungu uzozizwa. Cabanga ukuthi nangabe ulisosha uye uzongena ebusosheni noma uba iliphoyisa noma uba yini. Uyahamba lokho ungangamnandi. Ngoba nongene kamnandi kuzoba lula ukuphuma nokuyeka futhi kuzoba lula. Nangabe futhi kuyinto ozibizele yona wathi ngiyayithatha ngibeka phambi kwami noma engayinini ungayeka. Kuhlukile ukuthi uyaresign. Umuntu oresignayo umuntu oyeka emsebenzini. Kolokoto. Umuntu mhlawumbe Kolokoto. umuntu osuke ethi hayi sengiyawuyeka umsebenzi nami ngendlela Ngoko sikhosini. sanibona. Hayi awuyibambe wenyanga yeshumi awuyibambe siqale simbingelele ngenhlonipho. Siyabingelela gogo Sikhotheni. Sibingelele kakhulu siyathokozisa siyacamazisa camakho. Sithokozisa amakhehla zonke siyawahlonipha kakhulu. Asihloniphisi wena sihloniphe indlondlo eziphethe. Sihloniphe nabo gogo futhi abasebefikile abaphakathi. Ngiyabona impela abantu bathi Team Sikhotheni cha gogo njengoba bona bonke abantu abala abalwi kodwa banembuzo bacela ukuthi njengabodokotela izinyanga ezimkantshubomvu ezifuna ukwazi le statement sakho senzile ukuthi bewuhlose ukuthini ungayiphinda yini le nkulumo yakho sebekhona ngoba emini abakuzwanga bebeseyigodlweni sebekhona ke manje bacela ukuthi uthi kuyiphinda le nkulumo yakho nami futhi ngicela uyiphinde ngilalela ngoba cha bengisesigodlweni ngizwe ndlebende awuyiphinde Sikhotheni siyacela gogo uphinde le ndaba yakho ukuthi na ukuthi angisasisona isangoma awuyikhulume nje moya ngijwayele ukubona umoya phakama uwehlise nje umoya sihlale kuyona ya awuyichaze nje lenkulumo ngiright nje uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba anithe kumageja abuye la anithe kumageja naye athi ukubuya abuye uthi wena right ngani ngiright nje ngobusangoma ngihleli noNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Okay. Ngingabuza gogo. Ake siqale laphana unyanga yeshumi awumhlabe umbuzo ngiyabuya nami nginikani nginika ithuba. Thokoza gogo uyaphila gogo Sikhotheni. Ngiyaphila njani khehla? Ngiphila kakhulu mntwana wethonga. Mhlawumbe sengigeje inkulumo ngithi mthani wethonga ngoba sokuthi cha sowukhonza uNkulunkulu. Angizwa manje. Ungangibiza ngendlela okhululeke ngayo. Okay. Uthi ikahle uzokhonza uNkulunkulu sozoqhubeka ngokukamoya kaNkulunkulu ngokwamakhambi uyabonga. Ngisho njalo. Hayi ngiyakuzwa mina gogo. Ngiyamthola. Hayi ukuthi ikhehlelezi ngiyesayida naye kodwa ngiyamthola. Uthi ngokwamakhambi ukudlela intelezi ya hayi ukangivumisi ngifuna ukuthi ngiyamthola nangabethi ngokaNkulunkulu nangoko usho ukuthi uzokhonza uNkulunkulu uzothandaza uqhubeke uthandazela abantu ngokukamoya soyakhuleka amakhambi wona othi cha ucela amakhehla ukwabeka eceleni okwamanje kohambe ngendlela ohamba ngayo namhla ubuya hayo kwamanje unomphela hayo akusike okomzuzu kodwa gogo ke nangabe uthi unomphelo into soyikhulumile nabo ngale singakufaki ngenkani sokhulumile nabo bavumelana nawe mphelele hayi ngiyakuthola kodwa nengena umuntu usazoqhubeka usebenza anginandumba angibhilo ngendumbeni right la ngikhona angisebenzi ngabantu nhlobo hayibo oh ilonto hayi ngiyakuzwa gogo
Ayi. Ngithanda okay. Ngeke kuze omunye ngisazobuya ngisahlehla ngisawuphuzitiwe. Ngiyabonga. La kusazoba mnandi la Sigodeni ngoba la kumele sikhulume indaba la. Ngiyabuya. Nwabi iza mama. Nangabe Okay, enkosi baba. Sawubona Molo Gogo Sikhotheni. Emakhosini sithi amen. Yes ma. Into mina endizayibuza angizubuza. Vali mic siyambonga. Vali mic siyambonga. Vali mic Konto ya. abanye sibayeni ngamavideo abaziveleni ngamavideo Khona lela mic ayifuni kube ngathi uzobekwa enkantolo. Uyayibona andifuni uyithathe ongathi uzobekwa enkantolo ngedecision oyithathileyo. Cha ukuthi njena ndiyahalela uke ndivele ngento ethi uthi ngokuna awusesisu sangoma uyokhonza uNkulunkulu. If I remember very well kwasekuqaleni ngokuya wawusenesigodlo usenamathwasa ndikhumbula kakuhle mhla uyovula uthetha ku-social media uyovula isigodlo sise-Harrismith wawumane uba nazo inkonzo uba nazo unazo izambatho uba nazo even kwangela xesha wawusomkhonza uNkulunkulu. So ngoku nandi ngowuphi lo nkulunkulu otshintshile mhlambe ke yindlela i-wedding oyibeke ngayo okanye thina si-understanda ngayo xa usithi uyayeka ukuba sisangoma uya kuNkulunkulu as if uNkulunkulu yinto osandiyoyenza ngoku but ubuzenze izinto zombini kwangela xesha of which bekungekho nto irongo even nangoku xa uthathe le decision akukho nto irongo apho mna indi-concerned kakhulu ingaginyeki kakhulu kum kukuthi ke ngoku naxa sowuthathe le decision kube khona ke ngoku izinto ulwimi lwakho olubetha ngendlela engeyiyo kwindlela obukade uyihamba as if le ndlela obukade uyihamba ibiyindlela owawungabizwanga ngakuyo because kaloku we understand into ethi should ungene emkhakheni wobizo sububiziwe should ungene bungomeni sububiziwe so ngokuna ivela ngokungathi yinto obungabizwanga kuyo ezawushiya ke ngokuna igama elingekho lihle kwizangoma nakubelaphi bendabuko ababiziweyo kuthiwa wena awubizwanga ngohlobo osoyenza ngayo. Nginombuzo. Benifuna nje ukuveza nje loo nto. Yini le engikhulumile mina engekho kahle ngezangoma since ngithe ngiyasindiswa yini le uSikhotheni ayikhulumile embi kangaka ngezangoma? Sigodeni ngizokhuluma mina. Okay. Imake umama mphendule yini le mhlambi le uSikhotheni ayikhulumile ngezangoma embi uma sekade yesindisiwe. Imake mama. Imake ngizakuphendula. Imake ngizakuphendula. Okokuqala uthe kwenye yelantuka ye videos zakho uthe ilantuka ubungoma yiculture noba ivideo noba yipodcast ubungoma yicult. Okwesibili ezinye ke ivideo zakho nabanye live bakho anibalandeli kakhulu ndiye babambe sese nibabamba short uthe ubungoma yicult. Icult le wena oye wathwasisa abantwana babantu kulo cult wangabaxelela uba yicult. If ubuyazi uba yicult why ubuthwasisa abantwana babantu? Yima ndizakupha ichance yakho.
why ubuthwasisa abantwana babantu entweni obuyazi ukuba yicult, uyabona? And ke ngoku na aba bantwana bathwasisile uthi mabathini ngoku na now that wena mnikazi wecult oba introduce kuyo so ubashiya kuyo. Secondly, uthe wena kwivideo ku-live wakho wathi wena phayana ubuthetha wedwa kwathini, yabona uyazazi into ozithethileyo. So ibuyela back unake kwinto ethi ngela xesha ubuyenza Mkhaya yima khawuyophuza ijuice. Sela ijuice Kaloku mna soze mna yima anyeke kube i-problem yami ukuthi understand igama elithi cult. It's not my problem. Le gama elithi cult ngilibize ngiyisangoma. Awukwazi ukungitshela ngevideo ya last year 2023 ngiposte ku Facebook wami ngabhala ukuthi isangoma ubucult. Ngisese isangoma straight ngisese ugobela ngathi ubungoma icult. Nathula nangasho lutho, nathula nje nathi qwaqha. Sengiphume ebungomeni nizolanda into 2023. Enye futhi into enginichazela yona, ngiyekeni ngiphume ngokuthula, ningafuni ngize ngikhulume. Ngizokhuluma yami indlela mina. And anyeke ngize ngikhulume kabi ngobungoma mina. Angifuni ukukhuluma uma ngabe nina nifuna ngikhululeni ngikhulume. Mina ngithi kuwena igama elithi cult yima ngichaze mkhulu umama ukhulumile. Igama elithi cult lithi it's a group of people who are doing certain rituals. Igama elithi cult mama kusigama elibi. Nina nithatha le cult yasephesheya nifake engqondweni. Igama elithi cult akusiyona intembi. Yini mhlawumbe inegama inkinga. Hayi Yayazi cult into uzoba. Mama uyafika mama. Hello sis, uyafika. Cela ungaphawuli kakhulu usafika. Uyangena manje kule panel. Yithi kuyehle kancane. Yehla sicela sabafake neduku lomthandazo ukukhuluma njengomama omkhuleko. I am not against you. Ngiphendula umama lapha. Akukhulumi wena, akukhulumi wena sisi omdala, ngiphendula umama uyokhuluma ngekhaya. Ngizoniphendula one by one. No, imatum. Ngicela ukuphendula igama le-cult. Mama, ayihambi kanjalo izophuma. Oh, okay. No, kumkorekisha nje. Angathi into bana siphithwe igama le-cult. No, siphithwe igama i-cult ndayazi vithetha ukuthini na. I know exactly the meaning of the word cult. I know. So don't be respond ngendlela right. Sarcastic izawumoshakala. Uyabona loo nto? Because kaloku Uzabavala no ngeke sifike la siyabona. Mamela kaloku Ziyakhala manje.